ugcineni ukuthi ngenze. Na uqala ngento yokugcina, ugcina ngeyokuqala. Na uma ngaba ekhayeni, aqale kanje bangcwele. Uma ngaba ekhaya ukhona abazali bephila benezingane zizalwa lapha ekhaya. Lapha ekhaya kunomthetho walapha ekhaya. Lapha ekhaya kuyashiwo ukuthi ingane zala ekhaya azingeni ku-6 eseshayile. Lapha ekhaya ngesikhathi esokuthi amasango asekhiwe, akukho umuntu ophumayo uma sekushaya lesi sikhathi. In other words, abazali babesakhona kunomthetho omile ongumthetho wabazali. Ingane noma ngabe ziyathanda ukuphila noma isikanjani, as long zisephansi kwesandla sabazali, asikwazi ukuthi singashaya umthetho. Ukhona umthetho. Sizama ingcwele bengizwe namhlanje. In other words, labafana bobabili bebephila phansi kwesandla somzali ongubaba okhona ekhaya. Nikhona kodwa abangcwele. Uma ngabe izingane zikhona ekhaya, abazali bephila, yonke into yabo iphansi kwesandla sabazali sakhonani nje. Noma ngabe kukhona into eyenzekayo efuna ukuphila kwabo, ayikwazi kubenza nto ngoba basaphansi kwesandla sabazali. Noma ngabe kungakho bangaxabana nabantu emnyango noma ngaphandle kweyandla, uma bebalekela ekhaya, into ngaphandle ayikwazi kubenza lutho ngoba sebephansi kwesandla. Noma ngaba yini efuna ukubehlela, ingabehlela babengaphandle kwesango, kodwa babeke babuyele phansi kwamasango, bayabiyeleka ngoba kunesandla somzali. In other words, noma ngaba yini efuna ukubehlela kumele idlule esandleni sabazali. Abazali besaphila, no harm shall fall upon them. Abazali besaphila, ayikho into ezokubehlela. Abazali besaphila, they are safe. Abazali nikhona kodwa abangcwele, as long isandla sisekhona bagcinekile. As long isandla sisekhona, ingozi ayinamandla phezu kokuphila kwabo. As long isandla sisekhona, akukho ukuzilawula. As long isandla sisekhona, siyasinda lapha ekhaya. Sanibona lapha ekhaya nje. The Bible says, lo mncane wakhathala ukuhlala phansi kwesandla, wabona sengathi ngayiphilela. Nikhona kodwa abangcwele, ukube ngiyakwazi ukukhuluma namhlanje, bengizothi ungaphumi esandleni. Ube ngiyakwazi ukukhuluma namhlanje, bengizothi entweni yonke ongayenza ungaphumi esandleni. Lo mfana wathi, baba, nginike kungifanele, nginikeze ifa lami. Awukanjani ubaba esaphila? Lithi iBhayibheli lami, ubaba wangaphozisa amaseko noma wangachithi isikhathi, wamnikeza ifa lakhe. Lithi iBhayibheli singesikhathi, singasiningi isikhathi, lo waqoqa konke anakho, waphuma konakho, wayezweni lokuyithandela. Lalela ngesikhathi ifa esakhona ubaba naye esesandleni, ifa lakhe belibiyelekile, kwathi mzukwane ethatha ifa lakhe ephuma esandleni yaqala inkathazo, ngoba ayisekho iprotection, akusekho ukuvikeleka, alisekho igunya alimongameleyo, akusekho ukugcineka. Uphumile esandleni. Yonke ingane ephuma ekhaya, impilo yayo ayikho right. Yonke ingane ebaleka ekhaya, leyo ngane iphila impilo yokuyithandela, futhi impilo yakhe ikwi-danger, ngoba esandleni siyagcinwa. Esandleni kunokuphila. Esandleni kunokubona ukuthi ushoda ngani. Lithi iBhayibheli, wathatha ifa lakhe wahamba nalo. Mefika wahlangana nabantu, ngoba phela ngithi manje uphethe ifa, uphethe ingcebo yonke. Kwamnandi
uyayibona impilo yokuphuma esandleni mayisaqala ngathi mnandi, kodwa at a later stage reality kicks in. Kuqala kubonakala ukuthi kahle kahle awukho sesandleni, and then kuphuma kuvela imicelo imingeni yokuthi awukho sesandleni. I just tell isikhosa namhlanje, uma ungekho sesandleni kuyabonakala. You become vulnerable nasesitheni sakho. Kunabantu abazozenzela umathanda ngoba usekho sesandleni. Ayisekho authority emphezulu kobomi bakho, awasekho amandla akongameleyo. And the Bible says kwamnandi wadayisa ngakho konke, wahlangana nabangani ukube bekuyisikhathi samanje, wahamba waya wakhona yonke le ndawo, waya kuthiwa yini le ndawo le lapha etawuni, le ndawo etawuni ngase wahamba waya Nkosi yami, ngiyakholwa ngisindisiwe, aliboni igama lenkosi Jesu. Wahamba waya kaMnguni, waya kaNdosi, ukuba bekade kuyisikhathi samanje, wahamba kwamnandi waya kaMagi, kwamnandi wajabula, sanibonani nje, wakhohlwa ukuthi akasekho phansi kwesandla. Yonke into akade nayo yaphela, ngoba masingasekho isandla kuyaphela, masingasekho isandla kuyaphela. Yonke into bacabanga ukuthi unayo, ma ungekho phansi kwesandla kuyaphela. Bible says baqala nabangani bamshiya, ekade bethi sinawe sizofa lapho ufa khona. Baqala bamshiya ngoba isekho imali, nayo seqala manje akasekho clean, usekwazi nokuthi alale engahlambanga avuka ngahlamba ngoba imali ayisekho. Baqala abangani bamshiya ngoba masingekho isandla, impilo yakho ayindawo, impilo yakho ayina direction, impilo yakho ayinamva ayinamphambili, kodwa sizomemezela endaweni yaseTanteni kunesandla esingabapheyi kwakho ubuyalo obusha. Sizomemezela ukuthi kunesandla esingaphezu kwesandla. Athi uDavide ubona uNkulunkulu iwale esandleni sakho, onesandla zabantu ayizinokhohlakala, kodwa sakho zinobubele. Sizomemezela unesandla ongangena kuso namhlanje. Yebo ubulalekile, yebo ushayekile, yebo uhlukumezekile, yebo uhluphekile, kodwa esandleni ukhona yonke into ayidingayo esandleni. Ngakhuphula uJabesi, uthi uJabesi ayakamakamandosha, uthi uJabesi, I pray that you bless me, I pray that you enlarge my territory. Kodwa kugcineni athi isandla sakho sibe phezu kwami. Athi uHezekeli, isandla sakho sasiphezu kwami, sangithatha sangizungazisa isigodi, bheka sasinamathambo ayomile kakhulu. Esandleni kunamandla, esandleni kunembiliso, esandleni kunenkululeko. Ngisakhuluma nabantu, izandla zabantu zikulimazile, izandla zabantu zikuphoxile, kodwa kunesandla. Kunesandla. Bible says laphela ifa ebekade lithathiwe. Now, go to verse number 17. When he came back to his senses, when he came back to his senses, now, bamba, ngaphambi kokuthi abuyele engqondweni, lithi iBhayibheli wahamba wayozama intoho. Mina ngikhuluma ngeprince eshiye ekhaya kunesicaka, ngenxa ukuthi iphuma esandleni. Umuntu wansi angabikho sesandleni uphenduka igxaba, into engenavelu, engayiboni nokuthi ngiyaphambili noma ngiyemuva, ngoba isandla